Uke wayithola usesimweni la kumele uchoose indoda eyodwa phakathi kwamadoda amabili ojola nawo. Umina-ke loyo engayithola ngithe shiqe ngigamanxile ey'nkingeni zokuthi kumele ngikhethe indoda eyodwa. Iyaqala kanje lento. Ngithandana noNtonto, uDr Ntokozo kahle kahle. Udokotela uNtokozo bakwethu umuntu onakelelanayo, uyanakekelelana. Unothando. But inkinga yakhe uyabhora. Yabona ilo muntu osilisa engathi nje ungavelana umbamba umuthi xintshi noma umuthi ivanga something bakwethu uDr Ntokozo uyabhora uze abe slow ngisho noma ekhuluma. Mase ukuthi esayidini kunoBhebhenene. UBhebhenene ungifice mina kukhona uNtokozo. UBhebhenene ke bakwethu ayike angiyiphathi ke nje indaba yakhe. Very very interesting. UBhebhenene unama jokes, uyahlekisa, uyakwazi nje ukubamba iconversation, uyakwazi ukuphatha umuntu esifazane futhi naye uyinikele, uyimisele kulomjolo. UBhebhenene ke yena uyithenda like udila ngamathenda, usomabhizinisi wamathenda, udila nje ngamathenda. Usakhula kule industry yabona akafani nodokotela lo ostable but yena udila ngamathenda amanye ayafika emakhulu usakhula kwi-industry. Kufika isikhathi ke lana uBhebhenene angitshela ukuthi useserious ngami usefuna ukuthi ngidecide ke manje ukuthi ngikhetha abani phakathi kwami noNtokozo but ucela ngikhethe yena usefuna ukungishada. Ufuna nje kuyoyishaya iphelele ekhaya, ufuna ukukhipha amalobolo, ucela ukwazi ukuthi sengihlukene noNtokozo njoba sesiserious kangaka noma sithini istory sami. Kucaceke ukuthi kumele ngikhethe ke bafethu. Lapho inhliziyo yami ibhlungu because uNtokozo, uDr Ntonto bese ngimithe noma wakhe, uma wakhe nje wafike wangithanda, ngaklikha nami ngayizwela ngisemndenini lana nje uma wakhe waze wathi ayi ngiya approve ukuthi nje ungabe umakoti weqanda la kwami. Sho ukuthi uNtonto uyena kuphela iqanda lika mama, umama wazala yena kuphela empilweni. Inhliziyo yami bebhlungu ke bafethu. uNtonto sengimdampile usefuna ngisho nokuyibulala, uyasho ukuthi nje yena kuzoba nzima empilweni yakhe, kumele aqale phansi ahambe ofuna umuntu azothandana naye ngoba sesithandana isikhathi eside. Izoba nzima, sinzima lesimo lesengimbeka kusona. uNtonto Nkosi yami wekhala, nami inhliziyo yami ibebhlungu. Kodwa ke ngagcina nje sengibeke eceleni ukukhala kaNtonto, nga-accept ukuthi ngikhethe uBhebhenene because uBhebhenene nje u-interesting, uyathandana, uyanginakekela. uBhebhenene nje umuntu oright, uyile ndoda yamaphupho wami, akangibhori. Akufiki nje la uthola ukuthi seku-awkward sasixoxa sithini mina noBhebhenene. Because uNtonto bevela nangixoxele ngama-patients wakhe ukuthi i-patient namba bani kanjani. Yena umuntu ediselimini lakhe beyangaxoxi nje ngothando lwethu. Shukuthi ke sesiyathandana ke noBhebhenene bafethu kumnandi. Kwenzakala inkinga ke ngibuye ngelinye ilanga emsebenzini ngiyakhala ngixoxela uBhebhenene ngiyamtshela ukuthi hayi emsebenzini sekube nenkinga kanjena, ngiretrentshiwe, angisanawo umsebenzi, angisasebenzi. Angazi into engizoyithini lena, ngine stress isithando sami ngoba kuqonda ukuthi shukuthi mina ngimele ngibuyele ekhaya, ngihambe ngiyohlala ekhaya because ngeke ngisa afford ukukhokha irent la emadolobheni. uBhebhenene ke kuthi nje sibukela iTV na angitshengise ezinye izithandani seyigugile zigoneni, asisithando sami buka lapha kuTV, umina nawe loyana, thina nawe siyothandana kuze kufike kuleya age. Ngicela ukuthi ungagoduki uye kini, uzomuva in nami la ku-apartment yakhe. Athi ucela ngizomuva in naye endlini yakhe. Ngicela uzomuva ini nami lana. Sizobe hlala soyithuna ukuthi kunethende elikhulu ekusamele ngilenze. Ngizothi mengiqeda ithende elikhulu mase ke ngiyahamba ngiyovela ekhaya kini. So sithando sami ngicela ukuthi ungagoduki ngoba kuyoba nzima ukuthi mina ngikubone njalo mangabe usuhlala kini. Uyamazi ukuthi uma wakho uvutha kanjani, ovela nangibuza ukuthi ziphi into zakhe apha amalobo lakhe, sengiloku mina ngipakana nemoto yami ngizobhekana nawe lapha ekhaya kini. Ake uBhebhenene ke athembisa ukuthi uzonginakekela, angenze ngisizwe isikhala sokuthi angisebenzi. Athi phela nonkosikazi wami noma singakenzi izinto official but eventually sizokwenza izinto official. Ake bakwethu ngimuve ini ke noBhebhenene, yo kumnandi bafethu. Nelazi uthando loshisayo, uthando liyavutha, livutha lithi bhe, livutha lithi mpo. Sengihlala noBhebhenene ke manje la kwakhe. Hayi uNkulunkulu avela nasibusiseke asigixabeze ngentombazane ingane.
Ibo sesinengane khona lapho akakalotsholwa njalo ekhaya kodwa sengithola senginengane khona la nemkipitweni wami nobhebhenene. Inkinga la iqale khona-ke bafethu, inkinga iqale ekutheni sengiyakhala-ke manje yabo sengifuna umsebenzi sengi-under pressure senginengane. Ubhebhenene usengitshela nje iy'ndaba ay'khulumayo alisapheli igama lesithembu olumini lwakhe. Yabona nje usejokha ngesithembu olimini lakhe. Ngigcine ngize ngibe frustrated mangabe engitshela ukuthi kumele mina ngizohlangana nomamncane. Ngibe frustrated ngikhale bafethu, uhlangana kanjani nomamncane kwayiwena ungakalotsholwa? Uya-understanda lonto leyo? Lo muntu ungithembisa izulu nomhlaba. Yabona ngale ntonto ngangazi ukuthi ngingedwa. Wengitshela ukuthi ngiwu-alpha no-omega empilweni yakhe. Nakungengala umuntu usezongitshela indaba yesithembu futhi masethi kumele ngihlangane nomamncane, okusho ukuthi lo muntu athandana naye usekhona. Yoba kwethu niyawazi ukuthi umsebenzi mangabe usufuna usu-under pressure uvelana ungaqhamuki-ke umsebenzi kuleso sikhathi. Ngiyawufuna umsebenzi awuqhamuki. Angicele-ke umuntu wami lo, angicele athi yazi ukuthini sithandwa sami, ngizocela ukuthi uhambe uyolindela ngasekhaya mina ukuze ngithumele abantu, ngizothumela incwadi ukuthi ngizocela isihlobo esihle lapha ekhaya. So ngicela uhambe uyolundela ngasekhaya, uhambe uyopenda indonga, uyokorobha, uyolungisa ekhaya kini ukuze mina mengifika ngicela isihlobo esihle ngilobole mase sihlala ngokusemthethweni. Ake ngempela ngihambe ngekhaya ngibuye-ke manje ngekhaya senginale ngane. Hayi ekhaya bangibuza ukuthi hawu kwenze njani, ngisho ukuthi hayi ngizolinda la indoda ithi angizolinda ngasekhaya izothumela incwadi yesihlobo esisha, isihlobo esihle, izothumela iy'ndaba zamalobolo, izocela ukuthi ngilobole ukuze simuve in nayo, sesimuva in ngokusemthethweni. Alright ekhaya ajabula umama, kikiza umama lilizela athi awu omakhelwane bazofa umona, mina ngangeke ngibe nengane ezalela ekhaya kuthule nje kucwebe iziziba. Ake ngempela ngihlaleke ekhaya sengilinde amalobolo. Hayibo isithandwa sami kunokwenzeka ngesinye isikhathi isithandwa sami intambama ngisasithole efonini siloku sithi hayi khulileka sisalungisa izinto noma sisalungisa sizoza. Shukuthi vele umuntu wami naye ekhaya la akhulela khona uma wakhe uyena oshaya u7 yabona. Uma wakhe naye useyintweni zamabhizinisi, uyena omvulela indlela umfana ey'ntweni zamabhizinisi. Ubaba kamuntu wami kabhebhenene yilo baba nje oyisithotobala yabona ozwa ngomama ekhaya. Ake siqhubekeke isikhathi ngilindile sengiyabona ukuthi lento engiyilindile ngathi ayisekho sesiyaqala manje inhliziyo isiyacwila kancane nasekhaya nabo sebeyaqala ukuthuka ukuthi ntombazane lo mfana nje wengakulahli, wengaqondile ukukudampa efuna ukuthi nje uphume endlini yakhe. Kwangasiyindlela akudampa ngayo le. Ngicela ukunitshela ukuthi silinyana Saturday thizeni ngomunye umgqibelo ngithi ku social media hayibo untombazane iyalotsholwa iyatrenda. Intombazane le ine mutual friend nami. Iyatrenda intombazane nale mutual friend im-upload impostile lo ntombazane otrendayo. Shukuthi ishare page la ezinye iy'thombe wayiposta. Umuntu wakhona bekade lotsholwa. Guess ukuthi ubanika umuntu ade emlobola. Ubaba womntwana wami ubelotsholwa isoka lami. Jesu Maria ma. Hey ngoba ngiqulekanga ngaleliya langa. Ngicela ukunitshela ukuthi umgqibelo uyatrend umuntu uyalotshola, uyatrend umuntu uyalobola. Ngakusasa ekuseni hawu nangumuntu usepakela ngaphandle egethini lasekhaya. Ngidiniwe yabo inhliziyo yami ilimele, angilalanga ngikhala ubusuku bonke. Uzocela ukukhuluma lapha ekhaya, ucela ukukhuluma nami. Lapho inhliziyo yami iyanqenqetha, you understand? Ngiyakhala ngizubuhlungu. Hayi ekhaya uma athi hayi nange ngifuna ukukhuluma nawe ndodakazi awumuzi ukuthi uthini. Intoni osazoyilalela kumuntu ohambe wakubetray, sho lo muntu kahle kahle ngixoshe endlini yakhe ngoba nake ufuna ukuyolobola omunye umuntu. Afike kubhebhenene athi kumina no sithandwa sami lento isuke yaphuma esandleni. Mina bengingafuni ukulobola le ntombazane, so uma njengomuntu ongivulele emabhizinisini wathi angilobole laphayana sizodla, kuzovuleka iminyango mangabe ngilobola laphayana izinto zizokwenzeka.
Angimthandi le ntombazane, nawe uyazi ukuthi wena kuphela isithandwa senhliziyo yami, uyazi ukuthi mina ngithanda wena, you are the first and you are the last one empilweni yami, ngiyaxolisa sithandwa sami ngayo sonke lesixakaxaka. Le ntombazane iyazi ukuthi ukhona umaqondane, iyazi khona wena, kodwa mina bengithi njengoba ngithi zalana ngangifuna ukulobola wena kuqala, mase-ke ngiyalandelisa ngayo ngoba bese ngipressurize. So manje ekhaya bavelane bathi ngcono ngilobole wena kuqala, uma uthe ngcono ngilobole wena kuqala ngoba izovela nibe jealous kakhulu mase-ke siluza amathenda, silahlekelwe iwona wonke amathenda. Athi umfana kumina ucela ukuthi uzodiliva incwadi uyiphethe, bazoza nomalume bakhe nini emasontweni amabili, bazomuva ini emasontweni amabili, bazozolobola emasontweni amabili. Mina yabona kuleso sikhathi leso bengididekile ngingazi ukuthi which is which. Incwadi ibhaliwe-ke, ngiyithathe incwadi ngingene nayo endlini. Ngiyakhala ngixoxela uma udaba ngimbalisele kusukela ka-A kuya ka-Z ukuthi umfana uthi uphoqiwe, umfana uthi ucela ukuzobika isihlobo esihle lana lekhaya in 2 weeks time. Lekhaya bangibuze ukuthi wena uthini-ke manje, uyawamukela lamalobolo noma awuwamukeli, uyamfuna, usafuna ukumlobola nomfana noma awusafuna ukumlobola? Mina ngithi ma angazi, ngididekile, into engayazi ukuthi ngizoyithini. Yabona ngingayibuyisela impendulo back ukuthi siyamukela bangafika abakabhebhenene. Ake kuphele nje insukwana kufone uma kabhebhenene, usefonela uma wami-ke manje. Phela uma kabhebhenene noma wami abana relationship, ukuthi ubhebhenene wangizalisa abakaze bazohlawula ingane, wethi ubhebhenene uzovela nalobole ahlawule alobole same day. So sengifonela uma wami, usefonela uma kabhebhenene, usethi ucela ukuthi ahoxise kancane ngencwadi esendwe ubhebhenene yamalobolo lapha ekhaya, ngeindaba zokuthi le ntombazane le basanda kulobolana sekuzoba somehow, you understand, sekuzoba somehow ukuthi uyalobola this week emasontweni amabili uyalobola. Ucela ngibanikeze ispace kancane ngoba labantu basafundana, sebemuve in together njengabantu abashadile, basafundana. Bacela ukuthi ngibanikeze ispace esincane, baya understand ukuthi ngoma wengane into kanjani uyayibona lonto leyo, kodwa nje bacela ngibanikeze ispace, bacela ukuyihoxisa le ncwadi. Jesu Maria ngiyalingwa ngisehlane. Umfana ngalana uyangifonela usholunye udaba ukuthi uma unamatata nje, le ntombazane iyazi ukuthi mina nayo asithandani. Lapho ugeli guys akaposti, uposta usendlini yomfana, uyapheka ugeli, uyambona uyenza i-content eyoseva nge-tray. Ihleke-ke yami indoda neyingovolo inikezwa nge-tray, ihleke ukuthi umeme uphakile, umina obukela lonke lelo sekisi njalo. Ake kuvela necaca ukuthi mina indaba yami nobaba kageli isho ukuthi iphelile, kumele ngiphume kulo budlelwane mina nobaba kageli. Ubaba kageli uselobolile ubaba kageli, kumele ngiphume kuyena. Ubaba kageli uyalwa, ulela ukuthi singabuyelani. Ngimtshela ukuthi mina no, ayikho into engizoyenza, mfethu ayisekho lento le. Athi ngicela ukuthi ukhohle into eziningi, focusa. Uyayazi wena into esiyifunayo mina nawe, focus. Uyakhumbula ukuthi mina ngathi mina nawe sizoguga ndawonye, mina nawe angikaze ngimbalo number 3. This is just a business strategy nje sebhizinisi. It's got nothing to do with us. Athi khuleka like right now ngiseyinhlelweni zokuthi ngithenga umuzi omunye omkhudlunyana, ngithenga umuzi omunye omkhudlunyana la ekuzoba umuzi wami nawe. Uyeke loyana, phuma kuwona. Ayingempela ubaba Boy ubhizi uyangisendela iy'thombe uthi angimkhethise. Ubaba kageli uthi angimkhethise. Bafethu inhliziyo yami ilimele, iphukile, yabona, ngiyamkhethisa nje kodwa akusekho njengasekuqaleni, ngiphoxekile, ngilimele, ngiphukile. Ngimkhethise ngempela, athi uzofaka i-offer of purchase, usozowuthenga loya muzi loyana. Ake bafethu ngicela ukunitshela ukuthi ngitholeke elinye itoho-ke, ngathola i-interview engibiza ngala emadolobheni lihlala khona-ke ubaba kaBoy. Ngihambe-ke kwi-interview futhi bizoba la kade ngihlala khona nobaba kaBoy. Ubaba kaBoy
osehlala khona nomedem omusha. Ngicela ukuntshela ukuthi ngifike laphayana umuzi kubhalwe ukuthi house to let. Sho ukuthi umuzi usuyathengisa. Sho ukuthi ubaba kaBoy usezomuva in nomedem wakhe kule yandlu le mina kade ngimchuzisa yona. Hayibo. Uyabona zavela nezazehlikela kinyembezi. Ngangamtshelanga mina ubaba kaGeli ukuthi ngiyangalaphayana. Ayizavela nezazehlikela kinyembezi. Zazehlikela inyembezi kwaba nje into engayazi ukuthi ngizoyithini. Ngashuthi isithombe, ngamsendela isithombe ngathi mfethu ngiyaxolisa, it's over between me and you and it's over for good. Ngicela ukuthi ungabusenza lutho nje ungabusangicontact. Guess what-ke emva kokubreak up nobaba kaGeli insukwana nje ezimbalwa, one of the Saturdays ngibona bathrow abafethu isiphahlaphahla somshado. Intahlantahla yomshado yabo i-white wedding yabona le kuney'mbali everywhere uthop shayela wento, top shayela womshado, umshado omuhle. Lapho bakwethu akusekho ukubuyela emuva ngiye kuNtonto. Ngathi kwakungcono eGibhithe ko-anyanisi baseGibhithe bakwethu. Ngathi kwakungcono ukubhora uNtonto kunozogilwa ichama lomfana lithatha omunye unkosikazi wena ukhona usele nengane. Ngathi kwakungcono kaNtonto. Ayi bafethu uNtonto lapho ngiyambona ku-social media bafethu useshadile, yabona usethola omunye unkosikazi wakhe, ingqovungqovu kankosikazi, bawodokotela bobabili, sebeshadile sebeze baba nengane. Mina ngibhizi ngigidagida ngitikwa ubhebhenene. Yeyi bakithi ngoba amachama ngathi wengcono lo engixoxela ngama-patients wakhe kunalo wengiqukula bafethu angixhumisa angibhekise phezulu. Kodwa mase nje azongilahla kabuhlungu kanje. Kahle kahle mina ngaliwa bafethu ukuthi phela umfana besaloko eqamba amanga, ngadla amanga bekazomyisa kuphi. Ebeshada isithabathaba se-white wedding, wamuva in esithabathabeni somuzi, baba nomuzi omuhle. uGeli bekaposta mangabe yonze eyodecorate umuzi, bekaposta yonke into uGeli, eposta kwasani, eposta yonke into. Ake bafethu ngidecide ukuthi okay angiqhubeke nempilo yami, ngutholeke umsebenzi lengangiye khona. Ngiqale-ke manje sengiyabuild impilo yami, nami sengiyitholela indawo yami ukuthi ngikwazi ukuhlala nengane yami because ngangiyishiye ekhaya okwesikhashana ingane, ngisazama ukuthi ngibe settled lapha edolobheni. Lapho-ke ukulingwa sengilwiswa yilo nkosikazi omusha wendoda yami. Ahlohle indoda ukuthi ingane ihlale emakhaya while obaba boyithu umama nobaba bahlala edolobheni, while lo baba lo angaphushela ukuthi ingane ayithathe while mina ngisazama uku-afforda. Ngicela ukukutshela ukuthi uneni ngamqasha ngeholo lokuqala, ngabuyisa ingane yami ngayilanda. Ngathi wena nkosikazi zala eyakhe ingane, focusa kweze yakhe indaba. Ngathi ufaka ikhala lakho kakhulu kuma-ex wendoda yakho. Usafuna ukungidlisa ngamapayipi noma indoda isikushadile? Usafuna ungidlisa ngamapayipi noma indoda isikushadile? Ake bafethu ngisasingili kanjalo-ke ngelinye ilanga ngihlangane noNtonto edolobheni. Hey uNtonto angijabulele nami ngimjabulele. Angibuza ukuthi sengashada kabani. Ngithi we lo muntu engakushiya wena ngishiyela yena, wadlala ngami wangizalisa ingane, akangishadanga, washada omunye umuntu ngihlele endlini. Waphuma wathi beze ekhaya bazolobola, kanti lo muntu lona uyolobola omunye umuntu. uNtonto angihaga athi sorry River ukuthi u-experience into ebuhlungu kanjena. Nkosi yami, into ebuhlungu kanjena. Mase ngiyambuza mina uNtonto uthi kuhamba kanjani phakathi kwakho nonkosikazi wakho. Avelana uNtonto asikhihla isililo athi unkosikazi usanda kudlula emhlabeni, waba kwi-car accident. Asikhihla isililo uNtokozo. Ngimbuza ukuthi how is the grieving process? Athi mfethu ngiyazama but it's hard, but-ke ngizophumelela, ngizoba right. Inkosi yami ngimzola ubuhlungu nami ngimduduza uNtonto. Ngithe isibuhlungu leso simo, I know ukuthi kunzima kanjani, yabona, I know ukuthi kunzima kanjani njoba namade sengilahlwe indoda kanjena. Ngabuza ubuhlungu, go through ama-feelings ahlukahlukene, ama-emotions ahlukahlukene, go through kakhulu. So I understand indlela odlula kuyona, indlela ozizwa ngayo. Ake uNtonto esichange amanamba sekuyiloko nje ukuthi uyangicheck ukuthi ihamba kanjani i-heartbreak, ngiyaphola yini. Nami ngiyamtshela ukuthi how is the grieving experience, uyaphola yini. At some point we will meet for coffee dates, and sixoxe kube mnandi sobabili. Athi na uzama ukukhohlwa nami ngizama ukukhohlwa.
Ake bakwethu sasegcina sesibuyelene-ke manje noNtonto athi uNtonto athi kumina awucabanga ukuthi i-universe bizama ukuthi sibuyisele ndawonye. Wayethatha unkosikazi wami yaphinde futhi wena yakukhipha laphayana kuloya mshado wakho kuleya almost mshado. Awucabanga ukuthi i-universe is trying to bring us back together, ifuna ukuthi sibe close to each other again. Bakwethu ngisho ukuthi Ntonto mina ngiyasaba ukuthi ngibuyelane nawe after indlela ekwenzala ngakhona ukuthi ngakuyeka ngachoose enye indoda. Ngiyasaba Ntonto, ngiyasaba mfethu, angiboni ukuthi it's a good idea. AsuNtonto khohlwa i-universe le ezama ukusibuyiselana ndawonye. Wena ngiyakuthanda futhi nawe ngiyakwazi ukuthi uyangithanda, ukuthi nje wawudidekile lo chama lelo lalikudidisile. Vele amachama njalo umsebenzi wawo ukuthi afike akudidisa, akuconfuse uzukhohlwe uthando, ukhohlwe izinto ezibalekile, uqondane nokuchamana nje, ubhekane nokuchamana. Ake bafethu ngigcine ngibuyelene-ke noNtonto. Sibuyelane-ke noNtonto. Bakwethu uNtonto-ke manje usezamawala. uNtonto ngathi usene-experience-ke manje, akusasiyintonto lo wakudala. Yabona loyana ukuthi noma nangenkonzo yekamera we-slow. Hayibo uNtonto usegijima nami-ke manje uNtonto akasabhori uNtonto, useXoxa izinto ezirelevant. Sengibonga lo nkosikazi owashona ukuthi hayibo waze wangifundisela uNtonto nje ukuthi abe umuntu onomali. Ngicela ningixolele mangabe nizwa umsindo weingane, angisho niyazi situation yami yamanje ukuthi ngizele ngizozala up until end of May. Okay, ngibuyelane-ke noNtonto. Sithandane-ke noNtonto, siqale phansi. Bakwethu uthando lwakhona selivutha kakhulu-ke manje. Livutha amalangabi uthando lwami noNtonto njengamanje. Ake uNtonto-ke asho ukuthi-ke yena akayazi lento le, umzalwane uyakholwa akayazi lento lena yokujola yabona axhaphaza ingane yomuntu ufuna ukushada. Angempela uNtonto angise kubafundisi bakhe enkonzweni, uthandazwe-ke kwenziwe into zakhona, ngi-introduce enkonzweni kuze kufike isikhathi-ke la sesiphakanyiswa khona sesiyashada-ke, sishade simuve in noNtonto. Ngithemba ngabe ngifika emshadweni noNtonto konke bekukuhle nje, konke bekukuhle. Si-transparent to each other, i-communication is-very good and very excellent and perfect to understand. Kube mnandi. uNtonto iy'ngane lezi uyithathile wayisa kuma wakhe. Ingane le wayithole nonkosikazi lo sedlulile emhlabeni, asihlali nayo ingane le ekhaya. Mesifika-ke emshadweni uNtonto-ke manje enze into engangayilindelwe, yibona lo nto leyo. Aqale manje uNtonto okay ngiyazi ukuthi odokotela abasebenza ama-shift, but yena bekawudokotela wasekliniki aphinde abe nendawo yakhe. Indawo yakhe ibivula during office hours, ibingavuli ebusuku. Athi yena hayi unama-extra time. We understand into engayenzi sense ukuthi call out kuphi. Akuphi because usebenza during the day and usebenza eklinikini. Iklinika ayisiwu 24/7, iyavalwa ngo-4. So nginga-understand ukuthi uNtonto kwenzakalani ngaye. uNtonto-ke useneyindlela, akabuyi uNtonto. Masebuya uNtonto ubuye unuka iperfume yentombazane, useshintshile akasagqokanga izinto kade ey'gqoke ngayizolo. uNtonto usenokukhala ucingo agijime laphumele ngaphandle, uyomuzwe gegetheka noma vele namba ongena e-bathroom avule ishawu kodwa behlele sithini ekhulumela nefoni. Umuzwe gegetheka uNtonto, ubone ukuthi lo muntu lo uqonyiwe-ke kahle kahle. Ake ama-schedules wethu because ingane yami ngagcine sengibuyile ngizohlala nayo la ekhaya. Ngathi mina uNtonto naye akalanda ingane yakhe sihlale nazo zombili iy'ngane la. Because mina ingane yami beyifunda le dolobheni bingekwazi ukubuyela emakhaya iyodigreda impilo. Yena uNtonto uma wakhe bekasemadolobheni vele already. Athi uNtonto hayi asihlaleni nale yami akunankinga. Sho ukuthi ama-schedules wethu planelana, sihlukaniselana ukuthi wena uzoyilanda ingane, it depends ukuthi omunye ubhizi kangakanani. uNtonto nginitshela ukuthi waqala indaba zokuthi angayilanda ingane yami esikoleni. Sengiyafonelwa seyihambile zonke iy'ngane, sengiyafonelwa kuthiwa yami ingane isele laphayana. Kuthe mangabe isisu sesisikhulu sengisidudlile-ke manje sengisiphushile senginabo 8 months. Uyakwazi-ke mangabe ukhulela ama-twins ukuthi kunzima kanjani. Kunzima nje impela, kunzima kakhulu. Umuntu wakhona wavelane wafika endlini yami, wafika nenye intombazane.
mina ngisahlele daningi ngisazama ukusukuma ukuthi kwenzakalani wafika nentombazane nje bangidlula wase sawubona sithandwa sami bangidlula ngisathi yebo baby umuntu wangidlula waye ekamereni nentombazane mina ngithi ngisasukuma ngisazama ukuzabalaza usikwenzakalani eza nentombazane endlini sengifike ekamereni sekumsindo sebenza benza into zakhona nalentombazane ekamereni emzini wami la engishadele khona. Ingilimazeke lonto yangilimaza in such a way that ngavelane nje kwabe ngathi ngiyasikwa ke lapho ngiyasikwa sometime ngithi ngishaya isicapha lana abantu bakhona abanginakile baqhubeka nezinto zabo ngishaya isicapha abantu abanakhona abanginakile baqhubeka nezinto zabo ingaze ngafonela abangani kwayibona abangiassistayo ngagijinyiswa ke manje ngaye esibhedlela. Laba angazi noma bekade befaka ama-earphones noma befakeni abangizwanga lutho ngagijinyiswa ngaye esibhedlela mengifike esibhedlela ke ngifike ngistabilize kahle udokotela athi ngcono izingane ayikhipheke manje ngicela ukuntshela ukuthi izingane wafika in 2 days untonto esibhedlela ngitetile wafika after 2 days lapho ke izingane zise NICU cabanga izingane zilapha ebhodleleni untonto nje wafika after 2 days uyabona inhliziyo yami yaphuka yaphela kodwa ke ngathi intombazane focus shukuthi untonto ubekayibuyisela uDr Ntokozo ubekayibuyisela bekayiphindiselela ukuthi at some point in life wena wakhetha enye indoda instead of yena shukuthi yonke lento ukuthi akusondeze eduzana afuna ukuthi nibuyelane bekaqonda ukuthi ayibuyisele nalento ukuthi angafike esibhedlela azokubheka nakhona kusayi revenge usaqonda ukuthi ayibuyisele ayiphindiselele. Mengiphuma esibhedlela ngahamba ngaye ekhaya ngicela ukuntshela ukuthi ukuhamba kwami ngiye ekhaya angibange ngisabuya at all ngihamba ngaye ekhaya bangisiza ngamawele uma wangisiza amawele angibange ngisabuya ngase mengibuya nje ngase ngithole nami indawo yami la engizohlala khona. Ngicela ukuntshela ukuthi ngaqala ke manje ngafayila for i-divorce lapho ke senginabantwana abangaki abantwana abathathu ababhekene nami kumele ngiyinesele bona kumele ngibakhokhela oneni kumele ngibakhokhela ama school fees kumele ngibenzele ukuthi because mangabe ngithi ngiyamthinta nje uDr Ntokozo ngeingane athi wena washiya le ekhaya yonke into ikhona mangabe ufuna yonke into ukuthi uyithole kahle kumele ubuyele le ekhaya wena unkosikazi phela ushadile le ekhaya lapho i-divorce ayingakafanalizwa ke ngavelana ngemphahlaza nge-divorce ngathi divorce lapho ke umuntu wakhona ke only to find ukuthi mina ngazi ukuthi ngishade in community of property kanti kuona lo maphepha kwakujijelwe i-prenup mina ngangekho aware of yona ngasayini i-prenup ke angitholanga lutho ngaphuma nje kulomshado ngiyimbancazela at least ke ngangithola amawele ke kulomshado ekuze kube namhlanje ke mawele akhe lawo akawondla uDr Ntokozo kodwa ke mangabe umfazi sometimes kumele uqine usukume ube imbokodo uzame uphushela abantwana bakho because ngimnyise enkantolo angazi ukuthi uyebribe abani nje indaba yami bivelane ingabukhona enkantolo usuku ungalitholi igama lami lingabizwa kube isiphithiphithi yabona ngaze ngaboshi lo muntu lo wangihlukumeza ngisashade naye usefuna ukungihlukumeza even after divorce ngayitshela ukuthi nje kumele ngibe imbokodo ngiphushe ngihaslishe ngithola imali yokuthi izingane zami zingalali ingadlili. Up until today ke ngiyaphusha ngiyasebenza ngine side hustle yami because umfazi nomfazi kwamela bene side hustle. I side hustle is a must. Awukwazi nje ukuba umfazi kodwa maseke ufocusa amehlakho ufocusa ingqondo yakho emsebenzini kuphela. I side hustle bakwethu bafazi umfazi nomfazi akadayise something. Umfazi nomfazi akabe ne side hustle. Umfazi akube nemali engene eceleni ukuze izingane ezikhule zondleke izingane. Siya ukuthi kwasa thina siyakhala mina ngizange ngaze umthuka ngisho na ku social media ngoba kwangeke ukungishintshele ngalutho ngavelane nje ngathi yami impilo yezingane zami ngizoyilwela. I will fight for impilo yabantwana bami ngikhuluma nje kunamhlanje ngisafighter for impilo yabantwana bami kodwa impilo iyaphambili impilo iyaqhubeka izingane zami zicomfortable ziyafunda ezikoleni ezikahle ziyaqoka zithola konke okudingwa izingane. Madoda lento yokuqoma amadoda amabili iyona ke into eyangidalela lonke loxaluva eyangidalela yonke lenkinga yonke lenyakanyaka. Sometimes uyaqoma umunye umuntu wazi ukuthi he is not the one like uDr Ntonto ngangazi ukuthi uyangibhora man he is not the one but
because kwakunalesi side lakhe elingichazayo, kwakuneside leli elingichazayo, kodwa deep down ngangazi ukuthi akusiyena. Mina I know ukuthi kunaboma beyingane abazaliswa la, kodwa bebazi ukuthi akusiyena lo muntu lo obamithisayo. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Isiyola libonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Buzz SA, siyanithanda kakhulu.